Asibingelele ngempela la kuhlelo lapho sithi ke lo hlelo uPastor Zondo uPastor Sthembiso Zondo asinika lona silethelwa iAmahle Benefit Scheme umshwayilense kamasingcwabisane ongawethemba kanti ngemniningwane ungabathinta enombolo ezithi 079 907 3057 noma 011 333 2104. Siyabingelela Pastor Zondo. Sibingelele. Uyazi amandla wekho Amandla wekho ngiyizwe indaba ukuthi ufastile isuka nje. No kufastiwe mfethu abantu abane direction. Uyabona usebhandeni. No isicefe itekisi uthi mawuyigibela ujahile umuzi umshayele exolisa. Hawu ngisacela ukudlula egarage. Amateksi ahlaniphile upetrol awufaka ebusuku. Niyafika futhi mhlawumbe ipetrol la esihlalweni kuthiwa ehlani nenhleli la efront. Ngiyakutshela nje kusawufaka isigubhu phambi kwenu. Umuntu ohlaniphile upetrol ufaka ebusuku. Ya ifasting nje asingathuswa igama ifasting nani. Ufuna kamandla supernatural. Yabo umuthi muzosho lo gama supernatural. Hayi bazokumema ke yabona uzoba iguest speaker likhulu lo gama. Ngweledi mathi wasijoke esingangena esihlokweni. Uyazi akekho umuntu ophumelela engenawo amandla extra. Ongenani iba nentanjana ebovuke noma nekhandlelane eliyelo iba nomgcabana noma iba noNkulunkulu akekho umuntu ongenalutho ophumelele lede wena unaNkulunkulu awunadlozi awunandambo awunamgcabo awunampepho uyisithithana emhlabeni yabona uyoba isiphukuphuku sabantu uzufe wonke umuntu udinga amandla yonke imoto idinga upetrol ayidobovu noma uklasi umzimba udinga amanzi akuhlekwa redweni phela abantu noma udizeli phela abantu ayikhuleke akingimanje abantu abalikhumbaza abantu khuma iqiniso abantu so uyazi lethi thina sikholwayo ke sincela phezulu uhlupha la ngoba uthi upetrol obovu noma uhlaza ohamba ngebhayisikili unjani akajime uba babheka akithi uyashofa uthi leto khamba malifanti lehlela ngemuva so wonke umuntu uyawadinga amandla avela somewhere njoba sikholwa ke sifastila amandla avela phezulu kaJehova amandla abantu awafani ledi akekho umuntu oyobe imillionaire nemultimillionaire noyophumelela kanti akanawo amandla extra awathola somewhere abafundisi bazokutshela siyafasta umfundisi siyathandaza sidinga amandla thile akekho umuntu oyihambela yena weledi akekho manje ke wena ufasta into engana awahle mfethu yazi ibhlungu ifasting yazi ngike ngaphupha izolo bengathi ngifunda grade level kuphuzwa isobho ngilwa kulayini ngilwa bekudliwa istampu ngilwa ngidukelwe indishi yami yokuphaka istampu ekade ngifastile ngilaphelile namaphupho ngiyashayeka nasemaphusheni okutshela babafasti kubuhlungu ledi but lezi zinto ezibhlungu uzophumelela kusasa bobe sebethi abantu uthwele kunabafundisi abaphumelelayo abadlile 30 days 40 days so bese sibawuza sibakhonkotha bathwele oba kunabantu abaye ezikoleni manje bayafunda kunabantu abanja nawe ubugeza uza la uyaphatanisa yonke kunabantu abazothi kusasa wenza ngani yonke into kanjani ayikho inkomo yobuthongo ayikho ngiyakuzwa manje ke awusipha amathiphu ke ngoba unyaka uqale yeah weledi team mhlamathiwa asizoza namathiphu mhlabe ku 2 minutes before singene kwi-break uyazi kunezinto ezisha abantu usathane engekho bazalwane usathane uhlasela wababamba kumuntu ongayazi okwambona uyothini mawufika ezulwini ngale uthi usathane uthuba loyo yabo so asingaloke esigxeka usathane kwaqala ogogo bethu usathane omkhulu bethu omalume obaba yonke lonto yabo then ake sixoxe kweledi day kunabantu abashayeka bengathakathwanga iphinde ledi day kunomuntu oshayeka ledi day akathakathiwe lutho cha kodwa izinto ziyambhedela okay nayi kweledi day into edala umuntu abe nenhliziyo embi emhlabeni ahlebe ngabantu anyanya abantu umuntu akhathale ledi day uyazi yini kubhlungu ukuvuka ekseni kanti awazi ukuthi uyapi kubhlungu uqala unyaka kanti awazi uphezukwani ake kuphindelwe leli day kubhlungu uqala unyaka leli day kanti awazi ukuthi uphezukwani kubhlungu leli day ukuvuka kanti awazi ukuthi uyapi ngifuna ukuzokhuluma ngalonto ke unyaka nje uqala bonke abantu kufuneka bazi leli day ukuthi baphezukwani
ukuba phezukwenta kudinga imali leli day uphezukwani esontweni lami bokutshela nje sike sasika amaphepha amhlophe leli day wonke umuntu akabhali ukuthi 2019 yini oyifunayo udinga 2019 angifuni umuntu ozovutha mina bangumsindo hey Rama Rondo Margarine Bangladesh my Jesus baba uyabonga ubanga umsindo kanti ayikho into phezukwayo ithi noma ukholwa zikhona izinto uNkulunkulu omkholelwa zona hayi manje mawukholwa kukhona umbuzo ukuthi umkholelwani uNkulunkulu musu ukholwa nje angiphinde leli thi musu ukholwa nje yazi kunabantu abakholwa nje ake uyazi ukuthi odube isise zifastile kuphela inka bakhathala abafundisi ungaya ko faith mission uDube lo okagijima shayihonke oyi wena bafastile abantu fastile amasonto kunenti kodwa sinezinto esifastele phezukwazo leli day ngikhumbula ngelanga manje bengaqondile ukusho lento ivuka ngila e-studio yabona musemoyini kuvuka izinto e-studio kukhona lenkukhu ekuthiwa ubhatom lokuncane inkukhu zakamngoma kamakhelwane but ngeke ngizisho ukuthi sasike umuntu esakhula yabo sitshotshwa ubhanana bakhona nani phela ayibuse ngeke bangivusela isono sa 20 years back abani obhatom nani bathatha phamanga ngibe shaya inyoni ngesihlelengi manje nalento phela ungeke phela wangibekela isono sanje nkukhu yabo kuncane okay uma kuzala iqanda ngithi inkukhu yawazi bhatom lenkukhu abancane okay inkukhu izala nga 14 16 12 amaqanda lokho yabekuzala 1 2 angini manje uNkulunkulu alenza iphutha phela kunamaphika amancane ngeke kuzala amaqanda awu7 kuziwamboza kanjani ya uNkulunkulu uhlaniphile kuhlala 21 days bakufukamela kuzala iqanda elilodwa yi2 mina ke esikoleni bekuhlushekwe ekhaya besizamela amaqanda thina angithi masikhulu leli dithi uyazi umuzi mungenazi inkomo nezimbuzi bekukhona okuyinkukhu izinkukhu izala endleleni yonke into yabona ubukwazi ungitshontsha yabo ngokwengcondo okay le ngifica amaqanda awu9 uthi ngithathe 2 leli lodwa awungeke phela khona unembezane engitshontsheni okay ubhatom la ayithi uzala 1 cha phela nama nginaqanda engilibonayo inkukhu ngiyabona angina choice umuke wathatha iqanda lika bhatom elilodwa angithi ubhatom uzohlala emaqandeni uzochamisela uyafukamela manje usazali ufukamela 21 days njengezinye inkukhu inyoni u18 days izinja 3 to 6 months umuntu u9 months indlovu u12 24 kuyashiyana ukulinda kwezinto esiyifunayo okay ubhatom uke wathatha iqanda lawo athi akusekho lutho uyahamba uyohlala lapho uyahlala lingasekho uphume ngakusasa uyophuza amanzi ugeze ubuye uhlale lapho angithi uzofuka but usufukamela into engasekho awucabanga 21 days ubhatom awudli awenze lutho awuhleli ndawo hayi zonke inkukhu eziphuma namachwane ezihleli phezulu kwamaqanda ubhatom seselintshontshela iqanda usuhleli awuhleli ndawo 2019 sinkukhu sobhatom yini into ohleli phezulu kwayo ifukamela othi ngoDecember by December ngifuna ngoDecember ngidlala istokfela ngiyibona u24000 wami sengenawo and sisafe istokfela kuyena umuntu ozobaleka nezimali ngiyibona ngizama iDrivers license ilearners ngiyibona ngiyokwenza into ukuthi wonke umuntu weleli day akube khona into ahleli phezulu kwayo engathi singabuza weleli day aweke ukuthi kunomuntu ovuka avuke leli day avuke ekseni uvuka ngo8 khona usanda kuvuka manje uzothatha iselfone social network akaklini akenze lutho uvuka ngo8 uyazi ayikho inyoni evuka u7 mawibuza inyoni ulaleleni ithi akunandlela ayikho inja evuka ngo8 mawibuza hey spot ho ithi hayi akunandlela umuntu oyolala kushaya u8 o'clock mawumbuza athi akunandlela kusasa uzobe sethi angizoregister ukuvota angizovota mina kunomuntu othi mawuthi esikoleni athi othisha bayabheda esontweni abafundisi bafuna imali kini hayi ubaba uneStefe hayibo uhulumeni hayi uhulumeni athi asibhedela ngizovota angizoregister uyabo uphila impilo yokugxeka leli day ngifuna masibuye ukukhuluma ngeqhwaqi uthi ungafani neqhwaqi elocust masibuya nje kwiadvert emarket ufuna sikhulume ngelocust ukuthi musukufana neqhwaqi angazi noma siyangena kwiadvert noma ngiyishaye ngebhandle kamoya angazi noma mhlambe umuntu mefastile phela ibasingena mfethu singena bese siyangena into
Uklama amaskandi uthi ke buka lensizwa awungakhumbula uklama wamashilazi madoda ake sithi ke manje 9 ndabe ngikubuza yona ke ngithi ke 8 minutes to 10 sithi amahle benefit scheme ngabe uyazi ukuthi lesi isikhondla khondla somshwalense kamasingcwabisano onamanani phansi kanti usiza wonke umuntu eningizimu Afrika nasemazweni awomakhelwane kusuka nje ku R30 ngenyanga wena nomndeni wakho wonke ningakwazi ukuthi nithole icover amasingcwabisane enfanele phuthuma ubashayele ucingo ngoba baphinde basize nangemfundaze eyahlukene iamahle benefit scheme inezinhlelo zikamasingcwabisane ezifaka umndeni wonke ngisho ogogo nomalume kanti ungakhetha icover esuka ku R5,000 kuze kuyofika ku R25,000 Thinta iamahle benefit scheme khona namhlanje ku 0799 07 3057 noma u011 333 2104 O3 abathathu no 2104 sesiyabuyela ke manje sibuyela ke ku Pastor Zondo usinika amathiphu ke manje ubesakhuluma nathi ekhuluma indaba kaBhatom utheme buya nje ungena phezulu kwali iqhwa ya mhlawumbe thonja sihlebe weledi day into ijwayele uyabona makusemasontweni uNkulunkulu wathi asenze umuntu umfanekiso wethu asifuze umuntu wakhe umfanekiso kaNkulunkulu ngithi yazi uyagula ekhanda ukhubazekile ufundanga sakhe umfanekiso bani kaNkulunkulu sonke okay uyazi mathi wasintshontshe fast masekhenza ayifast angikhulumi ngalokho uNkulunkulu uthi asimenze umuntu afane nathi bese sifuza that is likeness and image asimakhe afane nathi asifuza lento edala usisi act emabandleni hawu baba siqina athi manje sifuna ukuba strong njengaye siqinisa amahlombe into ebalekile kumfuza asenze umuntu afane nathi asifuza uma umzali ngeke wabhala amafa ngengane yakho ngoba inekhanda elikhulu njengawe
kodwa ufuna lekufuzile elalelayo eyenza njengawe into ekuchaza enganeni akona uthi namagwegwe njengami kanti mhlambe kokuyidlela ama drugs kuyabheda kudla iwunga ngisho ingafana nawe makudla iwunga kubulala abantu even iyo yokuqala khona into ozoyi-withdraw khona lekufuzayo in other words umzali umuvwa unyakazisa ukuthi ingifuzile noNkulunkulu makho umuntu uthi asimakha afane nathi bese sifuza ubani umuntu ozophumelela ngo2019 musukufuna ukufana naye uNkulunkulu anale ikhanda elikhulu njengami awucabanga uNkulunkulu enekhanda elikhulu kanje makacabathi ish yabona okubalekile kumfuza masimfuza uNkulunkulu kulama seconds ayifew wenza kanjani okay lady team uNkulunkulu uyaqeda ngenzela senziso kwakhe uNkulunkulu uyaqeda before aqale uNkulunkulu uyaqeda ngaphambi kokuthi aqale akaqale ngaqedanga uNkulunkulu uyaqeda ngaphambi kokuthi aqale mezoqala into uqala iqede God ends before he begins uNkulunkulu akayiqali into engayiqedanga uzozo lady day kuthi umuntu udalwe kanjani kuze emsebenzini ezimalini semakhaya siyibambe iprinciple masibambe lento lady day ngeke ube ne stress uNkulunkulu uyaqeda before aqala even umuntu ezokwakhiwa eBhayibhelini Genesis 1:27 uNkulunkulu uthi asenze umuntu umfanekiso wethi asifuze uyamxoxa chapter 2:7 wayisembumba chapter 1:27 wamxoxa senze umuntu afane nathi chapter 2:7 wambumba uNkulunkulu akayanga udakeni ayobumba into angayixoxanga wayiqeda ku chapter 1 uqale waxoxa ngizokwenza umuntu afane nami angibuze abuse uyamqeda uyamxoxa umqeda ngolimi uyamqeda umuntu chapter 2 wayobumba into aseyixoxe wayiqeda akayanga udakeni ngaziyokwenzana futhi akayixoxanga into angeke ayiyelo dakeni God ends before he begins uNkulunkulu uyaqeda before aqale uyadala before ends uNkulunkulu akayiqali into angayiqedanga la uma ngabe bazalwane uNkulunkulu wabumba umuntu before mbumbo waqale wamxoxa wamqeda wayise yonke into lady D ingubo oyigqokile nje yaqale yaqedwa ya design wayadwetshwa before kiwe emshinini akiwa ngemshinini kuyothunga into abangayazi baqale bayiqede ngoba oyigqokile base beyemshinini beyothunga ukuba ubabuza bese xhuma imshini hayi kunengubo esoyithunga kune isikhona nathi ibhalwe phansi idwetshiwe indle sikuyona ibhilidi la ka SABC kwaba neplan iqala la dwetshwa before ngene ogandaganda laqedwa iMercedes Benz ngayini imoto noma yipi imoto nje khona emhlabeni kungayiphi imoto ekhona emhlabeni kuneyimoto ama latest cars mhlambe ka 2018 and 19 2020 and 21 aseqediwe sekuzobizwa abantu abazowakha but aseqediwe uma uye salon ungena nje salon uyabuza sisi sikwenzeni cala ngenzo phela hayi phela ukhuluma ngongangephakethi cala ngenzo phela yabona ngicala ngenzo isiphetho bafuna ukuza isiphetho exact bafuna ukuza isiphetho awuhlale esihlalweni bese beyagesa kuthi yazi ikhanda lakho Zondo likhulu manje masikakwenza isichiko hayi mina ikhathi ngisangifanele mhlawumbe sengabe isichiko yabona masikakwenza ini then esaluni uyabuzwa yini lesiphelile engqondweni ozibona unayo then thina sizoqala into esiphelile engqondweni yakho wonke umuntu 2019 yini lo suyiqedile 2019 ngawe uvuka nje yini le njengoba siqala unyaka othi yazi ngoDisemba ngiyibona sekwenzeka ukuthi kimi ngoJune ngiyibona uyesontweni uphakamisa izandla hawu baba siyabonga uyabona uyiNazaretha elihle amen yini leno suyibona isiphelile kulonyaka einganeni zakho mawugeza ingane yakho nje ilahlo ubaba yeke uqhuku nomsindo ingane yakho mawuyigeza yini oyibona enganeni yakho usuyigeza uyigcoba uvaselina mfana wami wena udokotela mfana wami wena ummeli mfana wami wena uyini uNkulunkulu ezongenelela impilweni zethu asibe nesiphetho usathani mezokushaya ukukhumbuza izolo uNkulunkulu meza kuwena kanandaba uthi wakhipha izisu wabulala abantu unendaba nokuthi yini oyicabanga kusasa uNkulunkulu ubheka ikusasa lakho usathana ukubopha ngezolo bonke abantu njengoba sik 2019 khohlwa izinto ezenze ngo 2018 am aware kunabantu abadlwengulwa nabantu abagileka nabantu abantshontshellwa nabantu abashonelwe bamba le sentence konke bekufanele kwenzeke
konke okwenzakalile bekufanele kwenzeke ngoba sekwenzakalile angiphinde sengivala konke okwenzakalile bekufanele kwenzeke ngoba sekwenzakalile sizothi 2019 next week masihlangana again so besikhuluma deep sibeka deep uzowina kanjani empilweni leli tikutshelileke njoba ngithandaza ngomhlaba yalingane yabo Josini ngithandazela khona siyacela nje ngolesithathu bonke abantu oqondweni clinic sizobe sikhona nje kuseni abeza abantu sivisit izikole mfethu nezibhedlela ngeke sazi uNkulunkulu mesibuse sizosibusisa kanjani ngolesithathu kamhlaba yalingane uqondweni clinic ngicathe what 7 Friday angazi omphela ndaba hall what 18 ke laba vela ababuse sobe shaya nje zonke indawo but kulabo abala eThekwini asihlangane esontweni eJewish Hall bonke abantu abafuna ukuwina empilweni impilo kumele injani bafethu ukhondolo lasemakhaya seliqede Jewish Hall ngesonto ngo10 free of charge abantu abeza akukhokhwa Khonzele Josi. Ngiyabonga. Yabona emlelo Khoza FM siyalivala ke manje uhlelo lapho besikhuluma no Pastor Sthembiso Zondo lolu hlelo besilethulelwa iAmahle Benefits Scheme umshwayilensi kamasingcwabisane ogcina izethembiso ukwazi kabanzi ngabo ungabathinta kule nombolo lezithi 079907 3057 noma 011 333 2104 sesibheke khona ke kutheni sithole izindaba zehora leshumi.